Sikwazi ukuthi sihlanganise siwuZulu, sihlangane amakhanda. Washo uMdlungwane wathi, "Hlangana mhlathokaza nayo Zulu mnyama." Kakusiqali lokhu, abantu bofika kulelizwe uMdlukumbane yayikhona lenkinga, yayikhona lenkinga, sedlula kuyo, isikhona ke futhi manje ngesikhathi sami. Zulu omnyama, ngisho ukuthi kasikuxwayi lokhu kudala. Umthetho, ngisacela ukuthi ke nithembise nje into eyodwa, Zulu omnyama, bengabanga umsindo onke amagumbi omhlaba. Mdala lo msindo, lelizwa leyindawo, akho umuntu othinta lelizwe kukwaZulu. La sisemkhankasweni ukuthi sisuse lo Natal, ngoba uthanda usidalela inkinga vele kwaZulu, ngoba lo Natal angiwazi ukuthi ungiwani. Yiwo lo Natal lo, Zulu omnyama, uzidalela utaladiya kukwaZulu. Njengegama lami nje, ngizomisa uZulu mina, ngizomisa uZulu, angizeli ukuzomisa uNatal. Ngaprofithwa ngingakazalwa, ngisho ukuzalwa, ukuthi ngiyosiphatha mina lesi sizwe ngalesi sikhathi. Zulu omnyama, ngesikhathi sami ngiyanithembisa, akukho mpi esizoyiphaka. Sokhuluma nje nabo ukuthi sukani la. Hey, akekho umuntu ongenali kubo bakwethu iy'tanda. Kodwa Zulu omnyama, sikhumbule futhi ukuthi siphakathi komkhosi wokweshwama, ngisafakwe ingubo emlonyeni, angikwazi ukuqeketha kakhulu, inhlambelo isemanzi. Liyakhumbula ibutho mhla ngelikhipha ondini ngoMsombuluko ukuthi inhlambelo isamile, Zulu omnyama, niyakhumbula? Kuyothi ke mase kusho inhlambelo bese sihlala phansi ke sikhuluma iy'ndaba zakwaZulu nezwe lethu. Ngiyintandane mina, wahamba uMdlokombane nomama ongizalayo wahamba, kodwa ayikho intandane kwaZulu, ayikho. Umntanakho umntanami, ngiyangezwa. Akekho umuntu la ongenalo iphakelo lakhe, ngiyangizwa. Ake ngingene lapha ke, Zulu omnyama, ukuze siqondisane nje. Lo mcimbi lo esikuwo namhlanje akusiwona umcimbi kahulumeni. Wayengekho uhulumeni uJininindi ePhakalethu, wayengekho uhulumeni, wayekuhulumeni kwakhona uZulu la. Manje uhulumeni engagaxeli ukuthi ngoba nakhe ephethe imali, thina singenamali. Ngisenembuzo njalo ukuthi isizwe sicebe kangaka, kungani sihlupheka kangaka nenkosi yaso? Khona ungahambi kahle okunuka amakhala. Siza kulandela size sikuthole. Nina besilo, uNkulunkulu ngizanimela, unginikeze nina lesi sikhathi. uNkulunkulu angisize nedlozi nomsamo kaZulu, ngoba yimina ophethe umsamo wenu. Ngikhuluma nje, izibani zenu ziyasha kumanje, zimile. Ndlela zimhlophe, angizukwanda kakhulu ngoba nedlozi liyoze lingishaye. Ngenhlonipho, lokhu okwenzakala e-Eddington, ayi, siyalimala lapho kodadewethu. Hey, bawaqomile namakwelekwele. Kothiwani phela abashana sekukhona abashana bethu manje. Kumele sihlale phansi izulu omnyama, ngesichitha ingcubunga ukuthi sikuthini lokhu, ngoba noma ngabe umshana wami uzalwa yikwelekwele, alihambe ikwelekwele sala umshana. Makumele kube njalo. Kodwa futhi izulu omnyama, siyakudinga ukuthi sakhe ubuhlobo nezinye izizwe siwuZulu, singalwi. Beniyoqonywa nje butho likaMageba, ke niqonywe amaVenda namalokhu khona la ekhaya bakhona, aha, naseZimbabwe kwelikaMzilikazi bamaZulu. Ningakhohlwa, singawulimazi umlando. Ososhangane eSwazini mani namlando umfazi eSwazini namlobola nonke yini manje? Asiyibambe kanjalo Zulu omnyama. Ngibambisene kahle noPrima wesifunda, ngibambisene kahle nondunankulu wami kaZulu, ngibambisene kahle futhi nomongameli wezwe. Ngiyayivula iminyango Zulu omnyama ukuthi emashobeni izikhalo zenu, ihlombe lenu Zulu omnyama, ngiyangizwa lisemashobeni, wozani emashobeni. Umzi wasemashobeni sivuse umuzi weLembe eleqa amanye amaLembe ngokukhalipha, unodumo ehlezi kamizi ushaya kashayeki, isilo sasemashobeni. Siwuvusile lowo muzi ngoba sivuse okudala la sodingida khona iy'ndaba zakwaZulu. Ngakho Zulu omnyama, ngalo mzuzu ngicela ukuba nginibonge, nibe nami kwaze kwaba sekugcineni. Butho likaZulu, besifaka besikhiphe enkantolo, namanje ngisasenkantolo, kodwa lokhu nimi nami Zulu omnyama. Uthando lwami enginalo nenhlonipho enginithanda ngayo, bekani indlebe phansi ukuthi nginenkinga eyodwa. Lokho ku-Facebook anginakho mina, kanti kuthiwa kuyaphostwa kulezi, kuyaphostwa, kube ngiyazenzela. Hey, ngangixoxa nani zonke iy'nsuku, ngiyakuvala njalo. Zondi Mancinzi oke wakhuluma kabi ngami, ngoba angazi ngithukelani zengane, ziyangithuka iy'ngane. Angithi wonke umuntu ukhuluma into ayithandayo lapho kuma-Facebook. Ngithukelani? Yazi mina ngihlonishwa nayitsheketshe, itsheketshe liqhamuka liyangikhothamela mina itsheketshe. Manje ngiyochashaza umuntu nje. Zulu omnyama, asibe munye ngoba isihlalo engihlezi kuso simele ubunye nokuthula. Lesi sihlalo sikhandwe ngegazi nalesi sizwe, siyayazi impi thina, bengasisi-ke thina empini. Siyakwazi ukungalali emakhaya, sihlale ey'ntabeni. Abangasisi lapho, asikho isidingo salokho Zulu omnyama. Namhlanje kunento leni kuthiwa yuthi likamentshisi, ngiyalivala namhlanje uthi likamentshisi. Lulodwa nje bashisa izwe lonke le-South Africa, uthi likamentshisi ngiyalivala. Manifuna ukulwa anoza nocela umnikezi wempi qala. Impi ephakwe yisilo iyanqoba, impi ephakwe ngabantwana iyehlulwa. Nanti ishiyane ujinini into ephaka la ukuthi naseniyapha eshiyane lalana bhaxabulwa khona abantwana basebeshiselwa yigazi, bathi hayi sonqoba, lasoshawa khona ukuthi.